Hayi ngeke bafowethu hayi konakele Dr. Ngogi Mahaye ekhuluma indaba enkulu ethinta Afrika nenkolo Bona macingwane Dokotela hayi macingwane ngiyajabula yeah but ke sengikhuluma kakhulu ngemsamo bayakhala ngapha ngakithi bathini ngakithi bakhala lapha eNkandla ndoda okhala ngani bathi ukhuluma kakhulu lapha emsakazweni kodwa hayi hoke nje ukhulume nje ngeminye imilando yaseNkandla hey ingabona macingwane ukuthi hey yabona ama generator kufanele udume ngaphandle njenge generator fanele udume ngaphakathi ekhaya cha ngiyafisa abaconto namhlanje nje ke sidlule osukwini la namhlanje kulolu sine la namhlanje okulusino olubalekile emacongana ngabe ngiyachaza lo sino la namhlanje libaleka kangakanani kodwa ngozoba naso isikhathi sokuchaza lolu suku emacongana ngihlala amagqoza macingane bengifisa ukuthi ke ngithinta iNkandla ngithinte enye yamakhosi oselwa enye yamakhosi ohlanga ekhona lapha eNkandla maningi amakhosi aseNkandla cisha angaba 17 kodwa ngifuna ukukhuluma ngale ngiqhathanise ngobuqhawe bayo nokuvela kwayo ezibongweni zelembe leqamanya malembe ingonyama ushaka okay emacingwane angifane ngikhuluma izinto ezinye yabona njalo kunegama la ngempela njalo lenkosi ushaka isizwe sakithi asazi ukuthi igama lika Shaka la ngempela waliqanje wabazali bakhe la kwakubani yeke ushaka ngokwesimo esithile nase ngosichaza ngelinye ilanga ngukhulela kukanina uNandi kwase kuvela igama lokuthi ushaka kodwa ngempela wayinegama lakhe igama lakhe impela ayiliqanjwe uyise ingonyama usenza khona kwakubani hayi angidlule amacingwane kodwa ngatsho nje ngithi ukuze zihabule zithola amathonso omkholongo ezakithi kaphuka nomageba kwakusigidi yebo ngochaza ngilanga amacingwane kwengihambe ngeNkandla amacingwane bengithi nje thwese amacingwane kunesizwe lapha eNkandla esithi isizwe sasemachubeni okay okuyisizwe sakaShezi